Ingalila tata maplese ngoba mina ngalutho ngasala nje. Ayeye ntombazane hawezi manya. Ayala ithanda khona hawezi manya. Ayeye Sikubingelele mabukeli emakhaya. Saphinde sahlangana futhi kusuku oluhle la kwezomdabu. Ngiyabona ke namhlanje babukele emakhaya ukuthi kushubile ngiphethe yena umkhulu babukele emakhaya niyabona ukuthi sisesigodlweni namhlanje ziyaphenduka babukele emakhaya siphethe yena babukele emakhaya umkhulu uJobe bayamazi ke abanye babukele emakhaya udumile bayakwazi abanye bake basizakale ngaye. Before siqala babukele emakhaya leni like ihlile subscribe ingakhohlwa futhi ukuthi mina igama lami ngumboni kaDube Sibongo. Ngiyatholakala zona inkundla zokuxhumana, ngiyatholakala futhi la kuhlelo lika Dr. Dube TV. Uzoshayela nje ku YouTube wakho uthi Dr. Dube TV uzophinda ungithole ngenza zona lezi ezibukayo. Ake simbingelele simamukele naye umkhulu uJobe aphinde la sazisa kahle kahle yena ukubale sawubona sakubingelela futhi nawe umkhulu uJobe kuhlelo lezomdabu. Ngiyanibingelela balaleli emakhaya. Yebo mkhulu. Mina ngumkhulu uJobe la eMkhomazi endaweni yakhele eMgababa. Yebo. Ngakhe lapho ngisiza abantu ngamakhambi lawo esintu ngokujula ke. Yebo mkhulu. Ake sizwe futhi mkhulu ukuthi namhlanje yini ekuyiyona kahle kahle osiphathele yona la abalandeli mkhulu ukuze bezohlala phansi nabo baphika amatiye babuye bazohlala phansi bafuna ukulalela mkhulu ukuthi yini le oyiphethe namhlanje isebenza kanjani osichazele mkhulu ukuthi usiphathele yini namhlanje. La abalaleli ngibaphathele induku enhle kakhulu engicabanga ukuthi yonke imizi iyayidinga ukuthi ibe khona. Le nduku lena isebenza kubantu besilisa isebenze kubantu besimame kakhulukazi ebantwaneni. Yebo. Abasakhula abasafuna ukuthi impilo yabo igqame bakhamakhaya ngoba le nduku lena isebenza ngokuthi uma unomuntu othandana naye eza kuwe ngeyinhloso engasile le nduku ihlukana kabili, khona abantu besilisa khona abantu besifazane ikaya ngokuhlukana. Yebo. Asithi ke umuntu wesilisa ke usuyishelile ke intombi ke siyazi ke vele ukuthi ke esikhathini samanje na ke ngeke sikufihle lokho. Ngisho izintombi lezi uyibona zizinhle kanje, ezinye zihamba ngezimoto nje, ezinye zigqokile. Zinezinto ezisebenzisayo ukuthi izinto zazo zihambe kahle. Yebo mkhulu. Lokho ngeke sikufihle lokho. Manje na ke le nduku ke lena ke uthi uma uyisebenzisa ke le nduku usuyifakile egazini kuwena makwenzeka uhlangana nomuntu onjalo le nduku lena kuvesane kuvuke ulaka kuwena nihlukane nayo noma kuthi qhifi. Yabo. Ikwenzela ukuthi kungaze kufike ukuthi izikuzuze lapha embedeni ngoba isuyivele ifuna ukuthi vele izosebenzisa wena ukuze amandla aphakame ngoba nawe uma ngabe uwumuntu wesilisa amandla akho asuke kuwena, idlozi lakho usuke lithembele kuwena, kodwa uma ngabe usuzohamba uyokondla into yakomunye umuzi yebo leyo nto leyo usuyabuya mase kushisa impepho la nikhona nibamba imbuzi bese niyihlinza leyo mbuzi leyo senondla leyo nto futhi yakulowo muzi la kuhambe khona amandla akho. Yebo mkhulu. Yabo. Manje leyo nduku le ikusiza lapho ke ikwazi ukuthi ugweme into ezinjalo ukuze ungafikelwa isimo esinjalo ngoba imizi eminingi nje uyibona ifadabala kanjena nje ekugcineni ingoba sibhekene naleso simo ukuthi abantu vele sebenalezo zinkinga lezo ababhekana nazo endlini abayihambayo uzobusha babo ngoba phela ngeke uyigxoshe izingane futhi mangabe ushisa impepho futhi ngeke uyigxoshe izingane ukuthi ayingahlinzi uzohlinzelwa ubani egcekeni ngoba ngisho zamantombazane nazo iyayivikela ukuthi zingabhekani nezimo ezinjalo zokuthi mayithola umuntu onjalo kungaze kuqondane ukuthi kwenzeke ngoba yizo phela izingane ezizopheka zixova ojeqe lapha yazipheka ukudla zitatazela la mangabe wenza into yakho legcekeni kanti manje sekondliwa lezi inono lezi ezitholakala lapha lade ijabula khona manje le nduku le isiza lapho ukuthi ke ivale leyo nto ingakenzeki
Yebo. Le nduku inhle kakhulu le nduku le nduku ihamba nesigezo sakhona ufike uyigezele uyihlambulule bese uyayifaka egazini. Yebo. Uma ngabe uney'ngane iyahlukana khona iy'ngane zabantu besilisa khona iy'ngane zabantu besifazane. Yebo mkhulu. Ngicabanga ukuthi induku leyo abantu bafanele bayazi ngoba sesiphila esikhathini sayo vele lento ukuthi iyenzeka. Abantu sebenazo vele iy'lwane vele ezidla ukubona abantu benazo nje zithwebula vele la zihamba khona. La zihamba khona mkhulu. Yebo. Manje na-ke leyo nduku ngicabanga ukuthi inhle kakhulu leyo nduku leyo. Abantu ke badinga ukuthi bayazi ukuthi leyo nduku ikhona bangayithola uma beyifuna. Iyagaywa le ekhaya. Ngoba kubuhlungu ukubona umuntu azathi umuntu uyajabula laphayana omunye uze uyaphiwa nemali kodwa leyo mali isingaphezulu esingekho futhi esiwumbhedo ngoba ngala ngemuva kubo leyo mali yenza umonakalo omkhulu. Manje-ke leyo nduku ngicabanga ukuthi abantu bayayidinga. Yebo mkhulu. Ngingaphathela leyo nduku abalaleli engicabanga ukuthi leyo nduku bengayithola bangasizakala futhi ungaba khona umehluko omkhulu empilweni zabo. Yebo mkhulu. Mkhulu sise futhi la mkhulu ngixolisa ukukhululeka. Awuphinde uchazele ababukele emakhaya ugamise futhi yini konje ukwembatha njengoba kade usho ekuqaleni mkhulu ukuthi kunabantu abambathiwe. Awuphinde ubacacisele ngegama nje mkhulu elizocaca ukuthi yini ukwembathwa. Angithi phela manje na-ke siphila esikhathini sokuthi abantu abaningi ngokubheka nangokuxakeka baze bathathe iy'nqumo zokuthi bafune izinto ey'sheshayo. Okay mkhulu. Izobasebenzela benzele imali. Ezinye kuba yizo iy'gubhu lezi, ezinye kube imimoya efakwe kubona emagazini. Okunye kube iy'fungo abazenzisiwe. Kodwa ezibenzela imali esheshayo ngoba nabo base bephushwa ingqakeko emakubo. Bezobeyokwenza leyo nto leyo. Manje kodwa manje phela impilo yabo fanele iqhubeke. Ezinye zalezi ngqakeko lezi ziney'fungo. Kodwa manje ukuthi-ke le moya ekubona izodlaphi abanye iyabaphoqa ukuthi fanele babe nabantu abazoba nabo abazokwazi ukuthi ukuze le moya yabo ijabule fanele phela ucanjalalwe. Yebo. Manje na-ke uma ngabe uphethe le nduku-ke le nduku lena-ke izokwakhela lelo dlozi lakho ukuthi lixwayise kuwena ukuthi uma ngabe ubhekana nesimo esinjalo kuthi xifi kuwena. Ungaze uqondane nesimo sokuthi uyitshela ukuthi ulala nomuntu kanti ulala nomuntu ngenhloso yokuthi ulalela into anayo. Hhayi ngoba elalela wena ukuthi ngoba uthanda wena. Yebo injalo-ke leyo nduku. Icace kakhulu mkhulu yokuphebeza le mimoya engasiyo. Yebo. Le nduku le i-right kakhulu ngoba manje iyakuvalela ukuthi ungaqondani naleso simo esinjalo uma sikubona egazini ngoba uyayigcaba egazini ukuze uyivikele wena futhi iyasiza uma usuyigcabile ngoba ivikela wena iphinde izovikela ngisho nekhaya lakho ngoba le moya uma ngabe sekwenziwa izinto kini. Le moya nicela nina edlozini lenu nenza umsebenzi kodwa kuphakame lapha. Ngoba yona isiphila kuwena le moya angithi wena nawudla lapha uyajabula lapha entombini noma esokeni. Yebo. Ubone ngathi manje abantu imizi yabo abasalithembi kwalona idlozi abantu noma liyaphambili noma liyahlehla noma lenziwani kuthiwa lithwetshuliwe iy'ngane ey'segcekeni. Izona iy'ngane ey'phumayo ziyodoba zithi ziyodoba zona kubanjwe zona kube yizona ofishi. Yabo. Yebo mkhulu. Zona zithi futhi ziyodoba nazo zithi ziyojabula kodwa kuye kube yizona ofishi. Bomhlabelo. Yabo. Gcine sekuzokonakala emuva manje. Yabo. Ngenxa ey'ngane ngoba phela iy'ngane njengoba zikhona egcekeni uyizele kodwa awuyithumi awazi ukuthi uyihambaphi. Le nduku le eyabo abazali ukuthi bayithathe bayifake ey'nganeni zabo ukwenzela ukuthi bavikele kuphephe bona kwakheke imizi yabo ngendlela eqondile ngoba imizi izogcina ibhidlikile. Yebo.
injalo lento. Yebo mkhulu. Babukele emakhaya-ke niyazizwela-ke lana ukuthi siyayishubisa futhi indaba kushibile kumthinthi uphenduka ugedasi-ke namhlanje niyabona siphethe yena umkhulu Jobe kulolu hlelo lethu babukeli kwezomdabu uyena-ke umboni okaDube Isibongo babukele emakhaya niyazizwela kwenu ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe. Umkhulu Jobe uyatholakala endaweni itholakala konja inkunzi imalanga le engikhuluma nayo namhlanje mkhulu uphinde uchazele ababukele emakhaya ukuthi utholakala kanjani ukuze bezozwela bona kuye lakho izwi. Hayi mina ngikhona la nje mugibele nje iteksi emgababo yakusakubeka le Ifracom. Hawu lo iteksi ofikishile egcekeni nje ngila Ifracom esigodini sematholeni. Yebo. Ngakhele kusona leso sigodi leso bese kuba-ke ney'namba zami-ke ngicabanga ukuthi nizoyithola-ke ngokuhamba kohlelo kodwa nje ungasichazela mkhulu usimemezelele inamba yakho ze bezoyibhala ababukele emakhaya bezoyizwa inamba yami ithi 073 yebo 367 3303. Hayi sibonge kakhulu mkhulu siyezwa ukuthi impela hayi uyayishubisa nawe indaba sike sabheka ababukeli emakhaya sabheka siyezwa ukuthi kunenye inkunzi futhi engathi iyasala la kwezomdabu niyazi-ke babukeli ukuthi mina ngiphethe iy'nkunzi ey'vutha uphondo angiphethe indaba yabantu abangayazi into abayenzayo niyazibonela nje kungcolile isigodlo lesi niyasibona nje ukuthi kuphihlile uzikhethela wena la ukuthi ufunani uzikemulela wena lana okudinga ababukeli emakhaya uyatholakala-ke umkhulu Jobe kuyona inamba le ezoyishiya escreenini sakho useyishilo futhi nayo okwenu ukuthi lilakhe ngiphinde subscribe nifone babukele emakhaya nisho ukuthi nidingani uncedo likhona uncedo ungadlali abantu mhlambe bekudlala ngawo bethi bona bazokwazi ukuthi bakusize bakuhlawulele inkinga onazo ngoba amabhadi ayakhungatha ababukele emakhaya ungakwazi ukuthi uqhubeke nempilo ake nilakhe niphinde subscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo ake sivalelise babukele emakhaya nomkhulu. Hayi siyabonga babukeli sithemba ukuthi abalidingayo usizo bazolithola basizakale abantu bakhuthale imizi yakhiwe ngoba njengoba siphila nje siphile yona imizi futhi sikwazi nokuvikela nayo imindeni yethu nezingane kubalekile lokho njengoba sikhona sibonge mkhulu.